Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos usezwakalisa ukuthi uyamhlonipha umqeqeshi omusha weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi ngokuqhathanisa indlela yokuqeqesha yalo mqeqeshi waseTunisia neyakhe indlela yokwenza izinto. UBroos ukholelwa ukuthi uNabi uqondisa lezi zinkundla zaseSoweto ukuze zibuyise udumo lwazi lakudala, encoma indlela yakhe ongayithathi nonsense kanye nezinguquko ezisobala esezibonakala enkundleni. uNabi ube nesiqalo esihle kuChiefs enqoba kahle ehlula iMarumo Gallants ngo-2-1 namaZulu FC ngo-3-1 okuwukuphela kwento eyenzekile kuyena ukuhlula ngo-2-1. uBroos uqinisekile ukuthi ngaphansi kukaNabi amakhosi azojika akhuphukele phezulu maduze. Yajabula ukuthi iKaizer Chiefs iyakhombisa ukuthi izophinda ibuyele kulokhu ebiyikho eminyakeni embalwa edlule, kusho uBroos kwabezindaba. Baphoxeke kakhulu kule minyaka emibili edlule. Ngicabanga ukuthi umqeqeshi okhona manje ungumqeqeshi osezingeni eliphezulu kakhulu futhi ngiyamazi. Ukudonsa kanzima kweChiefs kwakamuva okugcine ngokuqeda kabi isendaweni yeshumi ngesizini edlule okuphansi kunayo yonke esikhathini sePremier Soccer League kubangele ukukhathazeka kubalandeli, kodwa kuchwepheshe waseBelgium ubona ikusasa eliqhakazile ngaphansi kukaNabi. Umthelela wakhe usuvele uzwakala. Ngicabanga ukuthi angakwazi ukuyishintsha futhi useqalile ukushintsha izinto. Uma ngibona iChiefs indlela edlala ngayo, kukhona uhlelo, kukhona ukwakheka, uyazi ukuthi ufunani. uBroos uyasijabulela kakhulu isitayela sokuxhumana esiqondile sikaNabi nokugcizelela ukusebenza. Naye ungumqeqeshi njengami futhi ukhuluma izinto njengoba zinjalo. Ngizwa ukuthi asisekho isikhala sobungane, kufanele wenze kahle, udlale kahle enkundleni bese uthola indawo eqenjini futhi kufanele kube kanjalo. Ngakho ngijabule kakhulu ngokwenzeka kuKaizer Chiefs manje, kusho yena. Lokhu kuhambisana nefilosofi kaBroos neBafana Bafana lapho ebeka khona phambili ukusebenza kanzima komdlali enkundleni ngaphezulu kokuthi umdlali udumile futhi unegama. Lo mqeqeshi uvamise ukwenza izinqumo ezinesibindi zokukhetha. Masikhulume iqiniso, akujwayelekile ukuthi iklabhu efana neKaizer Chiefs ibe sendaweni yesishiyagalombili noma yesishiyagalolunye emqhudelaneni eminyakeni emibili noma emithathu edlule. Akujwayelekile, kugcizelela uBroos. Kufanele ukungabi ngompetha njalo, kodwa ungaphuma kwesibili noma kwesithathu mhlawumbe kwesine, hayi kodwa ukuthi uhluleke uze uyophuma endaweni ka-10. Futhi ngicabanga ukuthi basendleleni enhle manje, ngakho asethembe.